Ezamba phambili indaba namuhla I-Numsa Imashele Amaholo Ethekwini Owezemfundo bahlela ukutholela inkece kanti Santakho ikhuthaza ukugcinwa komthetho womgwaqo. Lezi izindaba zo-1KZNTV ifundelo samkeliso wanqulunga ngibingelele mbukeli. Kuphazamiseke kuhamba kwezimoto enkabeni yedolobha laseThekwini namuhla ngesikhathi kamalungu enyunyane yezisebenzi zokusansimbi I-Numsa zimasha-ke zifuna ukwenyuselwa imiholo ngo-8%. Lokhu kuza-ke ngemuva kokuthi le nyunyana ithi-ke ayihambisani no-4.5 obekwe abaqashi etafuleni. Abeyigxoba kanje amalungu enyunyane yabasebenzi bokusansimbi emkhakheni wobunjiniyela ngesikhathi yokwethula uhlu lwesikhalazo zayo kwizinkampani zabaqashi ngoba bethi sebekhathele ungalalelwa esingxoxweni abathi bafuna ukunyuselwa abasebenzi imiholo yabo ngo-8% kodwa umqashi ebeka u-4.4 etafuleni. Kule mashe bisuka eKingdon iZulu Park iya eCity Hall kuhlu lezikhalazo oluthulwe unobhala wesifundazwe umbuso Ngubane ugxeka abaqashi abanyusela abasebenzi imiholo yabo kube ngaxoxiswananga wathi lokho kubona kuhlambalaza izinyonyana. We say we condemn in the strongest terms the attitude by some companies at the plant level for undermining centralized collective bargaining by making unilateral offers to workers while negotiations at the central level were underway. This behavior is a backward, counter-revolutionary and it must stop, effective immediately. Lenyonyana ibisiphendi iveza ukuthi isiteleka sabo sanamhlanje asigcine namhlanje kuphela kodwa sisazoqhubeka nasezindaweni zokusebenza kuze kuba abaqashi bayabanika lokhu abakudingayo. Ungubane ngalokhu bese ekhipha isixwayiso esibhekise kubasebenzi wathi bakulindele ukuthi basazohlukunyezwa amaphoyisa uma sebeqhubeka lezi ziteleka ngoba bona njenge-Numsa bakholelwa ukuthi amaphoyisa wasawenza umsebenzi wokuvikela umphakathi kodwa senza umsebenzi wokuvikela uhulumeni. Njengoba sine-dispute yakalebha sibanga ingxoxo zamaholo kwanye kulindele ukuthi amaphoyisa azonesefika asikhombisa ukuthi akona amaphoyisa omphakathi amaphoyisa ogxiwa. Amukela uhlu lwezikhalazo oyisikhulu esiphezulu kumfelandawonye wezimboni zokusansimbi kanye nondiniyela uKelly Griffin uthembisa ukuthi bazoqinisekisa ukuthi lezi sikhalazo kuhlala etafuleni ziyaxoxwa bese siqhamukwa nezivumelwano maduzane wathi bazihlonipha zonke izinto okuyizona abazibhale ohlwini lwabo. I am sure that like ourselves, you would like to see this matter resolved as quickly as possible, and we do undertake to do that. I can assure you that your own leadership and your own negotiation team have been in constant dialogue and rigorous negotiation with our leadership and our negotiation team. And we do commit to continue to engage as rigorously as possible in order to find resolution as soon as we can. Kanti balanganisela ngaphezulu kwezinkulungwane eziyishumi abasebenzi bekuyibona ebebekade bemasha esidaladini zaseThekwini. Ngudebo Hosibisi wezindaba ze-1KZNTV ngibika ngiseThekwini. Ungqongqoshe umnyango wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal Owezemfundo ukuthi lo mnyango kanye nehhovisi likaNdunankulu nelezimali bamatasa-ke bafuna ukuthola izindlela ezingasetshenziswa ukutholela lo mnyango imali. Umshengu uthi lokhu kuzokwenza ukuthi kusukela ngonyaka ozayo lo mnyango kungaphinde ubeke engcupheni imisebenzi yothisha. Umshengu usho kanje enkulumeni ekhethekile abenayo neziko lezindaba njengoba namuhla kubungazwa usuku lothisha umhlaba wonke. Uthi phansi amaphaphu ukuthisha ungqongqoshe umnyango wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal Owezemfundo odabeni-ke olungahlalanga kahle kothisha kanye nezinyunyana zabo zokuthi-ke kuhlongozwa ukudiliza othisha babalelwa ku-4,000 esifundazweni. Lokhu-ke ngenxa yokuncishiselwa imali kwalo mnyango uhulumeni. Umshengu-ke uthi ngemumva kokuhlala phansi noNdunankulu uSihle Zikalala kanye-ke nehhovisi lezezimali angaqinisekisa ukuthi lolu hlelo kangeke lisaqhubeka. Njengamanje under leadership kaNdunankulu esebenzisana no-MEC kwa-Finance ukuthi basitholele enye imali. Kepha-ke singakusho ngisiqinisekisa ukuthi asizoqhubeka nohlelo lokudilizwa kothisha ngoba uNdunankulu ubeke kwacaca ukuthi akwenziwe nanoma yini esingayenza ukuthola imali ezonikezwa othisha noma ezonikezwa umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal ukuze sisave isibalo sothisha esinabo at least ngoba kothisha esinabo sinothisha abangu-90,057 KwaZulu-Natal. So if besidiliza besokwehla size siyofika ku-86,000 lokho-ke bekuzosho iy'nkinga ey'ningi ey'koleni zethu. Kepha-ke
unyaka ozayo futhi soqala ngesibalo esifanayo sika 90,057 then into esobhekana nawo thina manje ukuthi kulolu hlelo lidondunankulu no-MEC waka finance siyithola kanjani imali ezoqinisekisa ukuthi even eminyakeni elandelayo ezayo siyawa avoid ama budget cut asibi nalo futhi isimo la sigcina khona sekufuna sidilize uthisha khona. Namuhla umhlaba wonke ubungaza othisha njengoba kungusuku olwaziwa nge-World Teachers Day. Nokho-ke kuyinto engafihliwe ukuthi ziningi izingqinamba othisha abahlangabezana nazo kusukela-ke kuyizinga lesikole abakuso, ukungagciliseki ngamaholo nokunye-ke okuningi. Usihle Ngido ungithisha esikoleni imbitane ezinze kwamaphumulo uthi-ke kabenemeneze ngesimo sesikole abasebenza kuso. Okuyizidingo kakhulu noma esikubonayo nathi bese kuba ukuthi amandla awafikeleli indonga zethu. Ziningi inselelo esizothi sinazo ukuthi mhlambe nesikole sethu sikwazi ukuba sesimeni esikahle. Ngenhlanja nje isikole sengangifunda kusona nami ngale yaminyaka yama-90s. Kodwa kuncane sisazamile ukuthi kwenzeke ngenxa ye-allocation esibana. Kodwa siyathemba ukuthi uma kukhona abasinikelelayo sizokwazi ukugcina sifikelela kuzo zonke idingo zethu esinazo. Ungqongqoshe walomnyango Owezemfundo uchome uphaphele gwalagwala bonke-ke othisha kuleli ngokusebenza ngokuzikhandla kwabo nangaphansi-ke kwezimo ezinzima, ikakhulukazi-ke labo abafundisi ibanga likamatikuletsheni njengoba-ke bephoqeleka ukuphindaphinda izinga abazimisela ngalo kwaziseke ukuhlasela kwegciwane i-corona. Ziningi-ke iy'nselelo ezisasele ekutheni-ke silungise ingqalasizinda kanjalo nama-conditions okusebenza kothisha. Siyafisa ukuthi siqinisekise njengomnyango wezemfundo KwaZulu-Natal ukuthi ngaso sonke isikhathi sizama ukuthi isenti nesenti esilithola emnyangweni silichithe ekuthuthukiseni ama-conditions othisha nabantwana nezikole ukuze kube environment ekahle yokufunda nokufundisa. Kepha kuzo zonke ingqinamba esibhekene nazo siyafisa ngempela ukubonga siqiniseke othisha ukuthi bayaqhubeka bazinikele bafundise abanye babo njengoba izikole zivaliwe nje bayaqhubeka bafundisa abantwana abaka-matric abavalile bona okusho kona okukhombisa ukuzinikela okukhulu. Esindabeni ze-1KZNTV kube kuntombi khona Mfubu Ethekwini. Isalokhu iqhubeke njalo-ke imikhankaso yokuqwashisa abantu ngokulandela-ke imithetho yomgwaqo njengoba-ke inyanga kaMfumfu yahlonzwa njengenyanga yezokuthutha. Uhlalo weSantaco KwaZulu-Natal uBawuhlelela uhlanganyele kanye nomaphoyisa ukwenza-ke izivimbamgwaqo. Namuhla-ke bavakashele indawo yaseMpangeni lapho kugqugquzelwe khona abashayeli ukuba balandele-ke imithetho yomgwaqo nokuthi-ke bayilandela yini imigomo ebekiwe ye-COVID-19. Inyanga kaMfumfu ithathwa njengenyanga yezokuthutha kuleli. Inhlangano-ke yemboni yezokuthutha kulesi sifundazwe Santaco ngokuhambisana namaphoyisa babambeke isivimbamgwaqo emgwaqweni u-R66 eMpangeni ngaseqala kabusha. Lezi ivimbamgwaqo-ke ziba khona minyaka yonke. Inhloso yazo-ke ukugqugquzela abashayeli bezimoto ukuthi baqikelele ukuthi izimoto abathutha ngazo umphakathi zisesimeni sokuba semgwaqweni. Akugcine-ke lapho kodwa baphinde babheke nokuthi-ke imigomo ye-COVID-19 iyalandelelwa ngendlela yini. Owezemfundo ngohlalo weSantaco KZN uthi-ke lo mkhankaso bayimisela ukuthi bawuqhube ngokusebenzisana namaphoyisa njengoba-ke uba khona minyaka yonke. Sithe uhlokomela KwaZulu-Natal asipartnerishe namaphoyisa njengoba sihlale senza ekuthenini sihambe siyoqikekela ukuthi iy'moto ezisemgwaqweni ziyayigcina imithetho yemgwaqo. Sizokwenza-ke lokhu kuze kube umhla ka-26 sihambela ama-regions ahlukene KwaZulu-Natal sihamba si-check-a ukuthi iy'moto sesimweni somgwaqo. Uzondi uqhuba ukuthi-ke lo mkhankaso wabo uhamba-ke uze ukapekele ngisho komalume abathutha abafundi kanjalo-ke nalabo bama-meter taxi. I-National Lekhutla yathatha isinqumo sokuthi omalume sebengaphansi kwaSantaco, ama-meter taxi asengaphansi kwaSantaco. Lokho-ke kusho ukuthi sizoke siyobheka-ke nama-meter taxi ukuthi asesimweni esinjani, sikhulume nabo sibatshele ukubaluleka ukuthi iy'moto zibe sesimweni somgwaqo. Enye yento esizoyenza njengoba sila. ISantaco isebenzisana-ke noThitha ukuqhuba umkhankaso wayo njengoba-ke iThitha iqinisekisa ukuthi abantu bayazi ngokuphepha emgwaqweni, ukuphila impilo enhle kanye-ke nokubagqugquzela ukugomela ukhuvethe. We are partnering with Santaco KZN where we are engaging in a number of activities. One of them is to ensure that there's road safety that is being promoted. Secondly, we promote healthy living. And thirdly, part of why we are funding this, we want to encourage people to vaccinate so that we can all get back to normal.
Umhlaziyi wezepolitiki eNyuvesi yaKwaZulu uDokotela Zakhele Shamase uthi ke intando yeningi into engasekho eqenjini likakhongolose njengoba ke kuqhubeka imbango yezikhundla zamakhansela. Lokhu kulandela ukuthi ke isekela mengameli uDavid Mabuza ethembise amalunga lenhlangano ukuthi azongena esikhundleni emva kokhetho kodwa kuphela lawo abekhishwe kungafanele kwezokungenela ukhetho. Ekhuluma ke nethimba lezindaba lu-1KZNTV uShamase uveze ukuthi konke lokhu okwenzeka kukhongolose kushiya ke kungabaza ukuthi ke ingqungquthela yaleli qembu izohamba ngendlela yini. Nakuba ukhetho selisemome kodwa kusenamalunga eqembu likakhongolose anganeme ngalabo abazomela leli qembu okhethweni lohulumeni basekhaya oluzoba mhlalulunye kuLwezi. Lowo isekela likaMengameli kulenhlangano uDavid Mabuza uzwakale buyisa ithemba kumalunga leli qembu anganeme esho ukuthi emva kokhetho kuzobanjwa ukhetho lokuchibiyela oluzobuyisela labo bekumele bangene kwezokumela leli qembu esikhundleni zamakhansela. Umhlaziyi wezepolitiki eNyuvesi yaKwaZulu uDokotela Zakhele Shamase uthi intando yeningi into engekho kuleli qembu kanti nokugwamanda kwamandla ezinye zezinto ezihamba phambili nezishiya imibuzo kwazise leli qembu libhekwe ingqungquthela kaZwelonke. Kusitshengisa ngokusobala ukuthi engazathi inqubo yentando yeningi ngaphakathi eqembini elibusayo lilodwa nje into engasekho kusho ukuthi le ndaba lena yokuba captured kwabantu within the party iyaqhubeka ayikho it's not only a state capture kodwa even the party itself captures itself within itself ngabantu abathile okungasinikeza ithemba okusinika nengabazana ukuthi makufika lenqungquthela yabo yokhetho ubuholi phezulu ngonyaka ozayo kuyohamba ngendlela yini abantu asobona bekhethwe ngendlela efanele yini. Khona manje uShamase uveza ukuthi amagama laba abaphangisiwe kubeni inhloko yamajaji kuleli anogcopho njengoba baziwa abantu abakuloluhlu ukuthi banaziphi izinhloso. Lokhu kuchaza njengento yokucasha kwazise kunalowo engumvikeli womphakathi aphambilini uThuli Madonsela onezinhloso zakhe esithile. Uma ubheka ipanel inosolwazi uThuli Madonsela owasidalela yonke lento ye-step capture nokukhwapha kwamandla umbuso. Uma ufaka umuntu onjengalowo kuyaziwa ukuthi ufunani lowo muntu ubekelweni ubekwe ngamabomu laphana uzosefa abantu abathile ayengabathani kwavele nangesikhathi esasebenza eselapha public protect. Manje ke kunama agendas afihlekile ongeke wazi. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo empangeni. Bukeleka ke sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu 15 rand 9 cent maqhathaniswa nedola laseMelika libo 20 rand 51 cent maqhathaniswa nopondo waseBritain libo 17 rand 49 cent maqhathaniswa neeuro yase-Europe. Igolide lona libo $1,757.92 cent ounce kuthi olungahluziwe wona obo $81.26 cents umphongolo. Bukeleka ke sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu lesizwe lebhola likanobhutshuzwayo iBanyana Banyana liqhubekile ke nokwenza kahle njengoba ke selizibekele ke indawo kokundulela amanqamu emva kokubhaqabula ke eMozambique ngamagoli amathathu eqandeni emidlalweni weCOSAFA Women's Champions izolo ntambama. Amagoli ke eNingizimu Afrika kube ngamabili ke kaSiyabulela Holweni kanye nelika Melinda Khadieta kwathi ke lokubika ekhaya leMozambique lashawa ke ngokapteni uSina Manuel. INingizimu Afrika ke iqede phezulu kuGroup A ngamaphuzu ka-7 yalandelwa ke iMalawi ngayisithupha. Bukeleke nasi isimo sezulu esikalendeleka osukwini lakusasa. Bukeleke ilezi besikuphathele zona osukwini namhlanje. Mina nawe sihlangane kusasa futhi ngazi isikhathi esifanayo. Ngifisa ubusuku obuhle.